Sanibona bafethu kuzo zonke indawo la kufinyelela khona le video kuqala konyaka ka2023 siyanibingelela and siyamnamukela kule channel. Angabe kusuku lakho lokuqala uzungakhohlwa ukucedisa subscribe button kanye nebell notification. Umculi we-hip hop uZakwe usengene epagini lakhe enkundleni zokuxhumana wavakalisa uvo lwakhe ngomculo kaMaskandi. uZakwe ukhale ngemisindo yoMaskandi ngemixing ukuthi kuyenzeka ivocal ingazwakali uze uyizwe mase ulalele kuma-earphones okanye iyiginci nokunye kungabhalansi kahle. So lokhu ukwenze ukuthi abantu bangene batheleke epagini lakhe bekhuluma, abanye bebembuza imibuzo eminingi waze wagcina eveza ukuthi hayi uzoyidelete le post, umsindo ongaka kodwa ubebonakala usho nje uyayidlalela. Abanye bafakazile bathi nokho hayi lo akusho kuyiqiniso, abanye bebengaboni ngasolinye, kepha ugcine kuveza ukuthi hayi wonke. Siyocela ukuthi abanikazi bey'tudio bake bayibhekisise lokhu ukuphawulwa elinye iciko. Siyabonga. Mina nawe asihlangane ku-comment section sive uvo lwakho.